Eduze kwami umfoka Nxumalo kuyinsizwa active la kwiMarch and March esayidini la ngapha ePMB. Insizwa kithi namhlanje ihlanganile iMarch yeza la ilethi memorandum kumeya. Benikhala ngani kumeya? Into esikhala ngayo kakhulu la eMgungundlovu sikhala ngokuthi kungcolile idolobha lethu, and then abantu bama foreigner ade bexoshwa koThekwini bexoshwa kuzo zonke indawo sebebaleka bazogcwala la kakhulu eMgungundlovu. And then enye into esikhalisa kakhulu nengasithokozisa ukuthi abomthetho basada kakhulu nawo ama foreigner ayakwazi ukuthi ovulela umZulu icala, umZulu mase yaboshwa. Inkinga esibhekene nazo kakhulu la eMgungundlovu sithi umhla ka30 ongabashayeli besela yilo message athi soyidlulisa la kumeya. Nakho kumeya uyasibalekela njalo bese iMarch and March mesisondelela sithi hall sizomthulela izikhalazo zethu ukuthi nayi inkinga esibhekene nayo dayisa ama drugs kwenzeka zonke izinto le Maritzburg awukho ushintsho lwenzakala. Kodwa namhlanje besodlulisa imessage ukuthi ungapheli 7 days labantu bokufika bengabasusile kule ndawo ngoba sifuna behambe bebele emazweni abo. Mfowethu iPMB idume kabuhlungwana, idume kabi ngobugebengu, izidakamizwa kufa kwabantu. Sizokhumbula even icala lika Bruce Mhlongo osavalelwe namanje omunye wabantu akade belwa. Lokho ngabe kuchaza ukuthi amaphoyisa asebenzisana nezigebengu noma mhlawumbe ama-officials asebenzisana nezigebengu. Sizosho nje sithi amanyawo amaphoyisa ngeke siwabale wonke. Amanyawo asebenza kahle la ngaphakathi eMgungundlovu. Amanyawo enza ungcola okukhulu la ngaphakathi eMgungundlovu. Ngoba uthi uyawabikela manje uthi nali iforeigner lapha lidayisisa linye iforeigner lapha ngaphakathi alambe lobopha khona bazokutshela ukuthi akona umsebenzi wakho lokho futhi akona umsebenzi wabo funeka wona ubikela uHome Affairs kube wona ozosebenza leso sinqumo. So ilezi inkinga ziningi kakhulu nanokuthi kuningi ubugebengu obukhona la njengoba boshwa uBlues nje sizosho ukuthi ubugebengu buyanyuka ngokuthi kunciphe. Ukusho kona ukuthi uyena wayede ekwazi ukubambanisa igebengu esigcwele khona la ngaphakathi njengoba sengasekho nje amaphoyisa amaningi kakhulu kodwa ubugebengu buyanda. Mfowethu sithema siza ngapha sihamba emgwaqeni ekuthiwa uSomali kanjani? La mgwaqo la sizosho kakhulu ukuthi la mgwaqo kuningi sikutholayo khona ukuthi bahloma bazingovole laba bantu lapha. Hayi ngoba bevalile lapha bavale ngaphakathi ngoba belinda ukuthi mekhona ongenayo banalo lonke ithuluzi lokuthi bengasibulala basiqeda la ngaphakathi eMgungundlovu. Bananendawo la ekuthiwa la kwakhona imali khona lapha ngaphakathi. Izinto eziningi ama drink konziwa khona lapha. Iyona depot yabo ephakela wonke lamaPakistani la eMgungundlovu. Balanda khona lapha izinto la inkinga sibhekene nazo enkulu eMgungundlovu. Futhi mebenza umcimbi lapha kuyavalwa kutshengisa kona ukuthi ibona babusayo kula mgwaqo lapha phezulu. Alukho ngeke wena umuntu eSouth Africa uzodlula kula mgwaqo masovaliwe yibona. So siloze inkinga enjalo sibhekene nazo. Njengoba ubona namanje sikhuluma kunosisi lapha eZansi kubulawela umfowabo uGenqwa Mazayizayi. Izolo uzosuba namhlanje kunomunye futhi odutshuliwe umZulu udutshulwa Mazayizayi khona kulapha eZansi. Kodwa ngeke sevuma amaphoyisa ukuthi siye lapha eZansi siyokhuluma nalabo bantu noma siyoxoxela nalabo bantu ukuthi bayenzelani lento njengoba abantu bakithi ababuye ebusuku emsebenzini sebeyasaba ukungena lapha ngaphakathi besaba ukuthi bayagenqwa. Sebeyasaba basaba ukuthi bona impilo abasaphephile ngoba kugcwele Amazayizayi batshela bangahambi la bahambe la. Inkinga sebebhekene nalo lapha eMasukwane. Mfowethu nibanikezeke u7 days ukuthi baphendule. Ngabe ngaphenduli kuzokwenzala. Kulo after lo 7 days phela kuyaziwa phela uZulu uyazi uZulu uyakwazi ukuzibambela into. Uyakwazi nje ukuzibambela ukuthi mesifika endaweni ukuthi noma singalwi nawo phela silwi nabo sibashaye. Kodwa mesifikile sifike sikhulume nayo indoda hamba kini ngendlela right ilalele futhi ihamba. Niyabona ukuthi bahambile kodwa le Mgungundlovu baqhubeka basahleli. Yabo. Mfowethu asibonga ngesikhathi sakho. Sibonge.